Siyabingelela-ke ngani zakwethu, sacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu uMgosi, ucofoze subscribe button. Wengane zakwethu, KwaZulu Natali kube nesigameko la khona omama akade bedlala umasingcwabisane kwa-Capitec, la bengabonanga khona ngasolinye emahhovisi akwa-Capitec. Bathatha isinqumo sokuthi mabavele straight babuye nesidumbu noma nomzimba bezowushiya phakathi emahhovisi. Udaba-ke liqale kanjena-ke, kuthiwa-ke labo mama babuziwe ngaphakathi ukuthi sicela i-proof eshoyo ukuthi ngempela nishonelwe. Bathi sishonelwe, kwaba nokuphikisana-ke, bavele bathi hhayi cha, asivele-ke sihambe siyolanda umzimba straight ukuze nibone ukuthi cha ngempela sishonelwe. Mina-ke nawe bengathanda sihlangane laphaya ku-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Hlampe labo mama bathathele phezulu noma bathathelanga phezulu, thina sicela ukuzwa umbono wakho. Sihlangane laphaya kwi-comment section. Ungakhohlwa-ke ukuchofa subscribe button kule channel yethu.